Ningayihleli le ndaba ningacathi ngiyajoke. Ziqala lapho ke. Serious le ndaba. Hey Nkosi yami. Boza uzolalela. Zolalela. Inkinga zami, inkinga zemali. Kholile ngoba yazo. Bengidinga imali yokugoda. Kodwa ngihola. Buka nje nathi buka. Ngabe ngi-cheese cop noma yi-fade. Kodwa ngihola. Hamfethu ngabe ngiyishaya. Manje ngisahleli nesihluthu. Yazi ngobani? Yeah. Ngoba ngihola. Bimbo womile. Ding ding dan. Plus buyisizi ding. Dinga 2 or 3 word Blake labels. No mismetla. Kodwa ngizolala ngisoba. Yazi ngobani? Akulaleki usuku. Ingoba ngihola. Bengiso gibeli bus ngiyeThekwini. Njalo ukuhamba ngale ka-8 ebusuku. Mangifika eMontrose ngithenga igawulo. Shayi noma ekwazi namanje ngamsilela eJozi. Ingoba ngihola. Driving school ngiyoshayela sanda kuphasile nazo besithathu ngabe ngisiphathela uCode 14 ngishaya isitudla namanje ngihleli neLearners yazi ngobani yazi ngiyobhukha nini ingoba ngihola bengizokhokha zonke isikweleti kambe khona abantu abakweleti Coke nalesi samashonisa usefuna ukungilimaza yazi ngobani ingoba ngihola bengizothenga ifone eshutha kahle khona kade ngisanda kuyibona ngivele ku-TikTok ngivele ku-YouTube ngitrende kakhulu namanje ngisaphethe uSkehlemba ingoba ngihola sizothi shwi wamayimayi namajita thenga inyama nedombolo nebhodlela amajita ngishile uyazi ngobani ingoba ngihola engizosikhiphana isithandwa sami CSMT mabhebezi ngimthengela igift noma ama-roll usevele wangidampa ngo-WhatsApp angifune ingoba ngihola bengizobona iy'ngane zami eThekwini amukile nomshudu noma yenza ngiphathe ikota yaseJozi angikwazi nokuthumela imali ngo-Cash ngoba ngihola bengizoqasha uproducer kule ngoma kaze ngisanayo le namba ashaya i-beat asethi vocal bese ngiyatrenda kodwa manje ngikhiphele ngoma epetayo ngoba ngihola yazi ungasibona ukuthi ngiholile kanti ukuthi angiholanga anoma ngifuna usikhokhela eli phela